wayikhama le yani. Akaze ngibuza ubuhlungu. Yabona ubuhlungu ngathi busuka la ngazi ukuthi angiboni khona ubuhlungu ngeke ngabuza ukuthi. I cried. Abantu ngakhala mhlawumbe kwaresponda nomakhelwane. Yabona khala ngisiphula nalento yayisidindi phambi kwami. Athe khama ngisiphula. It was so painful. It was so painful. Baba was not aware. Ubaba bengekho aware ukuthi kanti ibhodlela. Ubaba ukhama ithumba. Bathi ithumba. Wakhama ubaba nhliki. Wathi qhush. Ubomvu wakhama ubaba. Hayi waba. Waphuma ibhodlela. Hayi ubaba washokela. Lawo mazasho ubaba namanje kusawakhumbula. Cabanga was 8 or 9 years namanje. Wathi ubaba ayish. Nayi lento manje behlupha ingane yami. Because ngangibuye ngihambe yabona unyawo longulutho eceleni. Kunomandi kubuye kube right foot. Ngelanga bathi kanti unani wena? Babuke ngaphansi ngingabinalo ngiphinde futhi mayivukile lento ngohamba ngibuye ngilahle lokho zakhe. Ngibuye futhi ngiqonda nikhona nibathandekayo. But listen to this church. Bayikhama lento waphuma ibhodlela. Wathi ubaba nayi lento kanti ihlukumeza ingane yami. That was amazwi akho ngobaba 8 years 9 years. Njalo ngina 9 years of age. Balikhipha ibhodlela. Nama washo. Nebhodlela for a long time. Ngiphila nebhodlela. Ingqondo siyabuya ilela bhodlela engagcumela kulo la. Shothi aliphumanga nikhona nibaza. But ipain yokukhishwa kwalo. Ayingekho lula. Ngithuleleni. After that bathandekayo kwaba isilonda phela lesiya ekade ngikhanywa recover. From that time ngabuyela egroundini angisadlala ibhola nabangani manje ngabuyela egroundini ngabuyela eteamini ngadlala ibhola ngayihambela esikoleni impilo yabalula until today. Kodwa kuba ngimtholanga umuntu onesibindi sokungikhama. Umoya ingcwele emekubambe kukhama kunezinto ayibonini zilapha ezinye wasukhule nazo waphila nazo zazavaleka. Uprepare ijeni. Kube ngangingane ngangizozonda ubaba ngithi ubaba nje manje ubaba befanele ngabe yazi ubaba. No. So anything that will happen now umoya ingcwele kuleyo process ngithuleleni bathandekayo. We have a father. Sometimes isandla sika baba uzosizwa ngathi siba nzimanyana ngathi sikhama ithumba. Must keep a lot inhloso ukuthi usizakale nithuleleni enkonzweni. So sisesikhathini sokulunga bathandekayo ngoba understand ngo 11. So therefore also be ready. Therefore you also be ready. For the Son of Man is coming at an hour you don't know, you do not expect. Sikhona nonke bazalwane. Yo wonke umzalwane. Isizini esikuyona manje sesikhathini se-readiness. Sikuphi isikhathi bazalwane bami? Yes, undergoa istate noma istage sokulungisiswa. Shona ngithuleleni bazalwane. Sihambe esikhathini sokwenziwa njani bazalwane bami? Ngokwe biblical language bazalwane sisekwi period yokungcweliswa. Ikhona bazalwane. Sisesikhathini sokungcweliswa, i-sanctification. Sisesikhathini sokungcweliswa. Ibandla liyangcweliswa lehlukaniselwa uKristu ukuze mayikhala icilongo lificakala ibandla linesimo sika Kristu. Ngithuleleni. Nikhona nonke kodwa bathandekayo. Yeah bazalwane bami akusihlali icawa anymore. We are bazalwane bami fanele sikhonze inkosi sikwenze sibe isiqiniseko ukuthi singena kule ya part ka ready. Amen. Ukuba ready akusho ungayi emsebenzini. Ukuba ready akusho ungabusapheka. Ukuba ready akusho ukuthi awusezukuba namaphupho. Ukuba ready akusho ukuthi ngeke usafisa izinto ezifuture. Kodwa ukuba ready ukuthi impilo oyiphilayo ikulungele ukuthi uKristu mayifika. Ungabi namahloni. Ungangcono ngikhonze bandle right bazana nikhona kodwa bafowethu. Nikhona nonke enkonzweni ngathi. So mazalwane siphusha lento ye readiness ke with all power. Inama inde. Okuqala bazalwane bami esibhizi umoya ingcwele asemsebenzini wakho not us. Umoya ingcwele asemsebenzini wakho ukuthi senze isiqiniseko sokuthi onke amakhanda esiwakhonzayo ebandleni asindisiwe. Bazalwane bami number 1 lento yokuthi sijabulise ukuthi abantu bayafika enkonzweni kuhle ngoba kuyosindiswa kanjani bayozwa kanjani bazalwane bami bengafikanga enkonzweni. But isiqiniseko fanele sisenze nawo esokuthi each and every head ekhona phansi kophahla imamukelile uJesu njengenkosi nomsindisi. Ayingangcono ngikhonze ebandleni. Nikhona nonke bazalwane. Lento fanele isuke kugogo nomkhulu phezulu iyophuma ezansi kuSunday school. Naba khona bazalwane bami. We praise God we have a wonderful teachers ka Sunday school and teenagers. People that are
Awungagcini nje ukuthi sakha itempeli lenkosi, kodwa we must introduce them to Christ. Fanele senze show ukuthi abantwana bethu bayamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Singathi bancane ubusathana akayazi lo nto. Uma into errong ikwazi ukungena kumuntu emncane, kanjani manje right? Fanele ilinde azabe mdala. Ingane iyakwazi uqala ngishilo abantu bazalwane, ingane ithi khula isinama attitudes incane. Siduba ibele isasuka nje uyabona lo muntu lo ikhona isensa yokwazi ukureceive. Siluma umama ibele isencane shothi awukwazi ukukhuluma insindiso kuye. Shothi nayo isensa nithuleleni kanti. Shothi nayo isensa ikhona ireceiver enayo. Usuyawubona umoya ukuduba uyakwazi ukungena ngisho ina 8 months. Uyinika ingcenye iphose lapho ikhalisa iqhiqhe phansi ngoba ifuna ama demands. Ubani owayitshela lo nto? So uma ungayitshela iqiniso lika Christ ulinde ba. Ulinda u13 years i-teenage stage. Uzobe sekuphi lo muntu? But i-teenage stage i-stage sokujoqa. Nawo bese qala umuntu ediscover seyithola manje naye ukuthi phela naye angithi uma usakhulu uqala ube neutral ungazi noma umfana noma intombazana. Mase ufika kwi-teenage stage lesokwahlukana usukuchazwa nje lapho uyi-female akusho ukuthi usungcono. So kuchaza kahle kahle uyintombazane wena kahle kahle umfana njengoba kushintsha itone nje uyachazwa ukuthi umuntu wesilisa impela wena. Akuyona itone yokujoqa ama teenagers niyangizwa. Akusho bana kusumela usubona umila amabele njengoma musucabanise niyalingana lutho. I-stage nje lesuke sithi uyakhula futhi uyi-female. Ikhona yini umuntu wesifazane ayisho lonto ukuthi i-stage akusona awuyena uma cha bo cha. Ikhona nibathandekayo. Nabafana ngokunjalo musuqala nje yabona. Uzale bakushintsha i-10 njengoba kushintsha itone nje ayishintshise ukuthi akuyona itone yokujoqa le itone yokukhula. Yazi ngithulela inkonzweni yazi. Ngaze ngifuna ukuzwana. Nikhona nibathandekayo. Nikhona enkonzweni kodwa. So we must implement Christ and try to asizama ngamandla okubazalwane. Yazi ngisemkhulekweni bantwana bami. Ngikhona mamhlonga noma ngingekho ngisemthandazweni. Akutshalwe ama local churches asiwashintshe ngempela bazalwane. All power siwenza ama workshop kube izindawo zokusetshenzwa komuntu. Kungabe indawo yokusonta. Hallelujah. Bazalwane fana umuntu mayephunyuka esifundisweni sasekhaya simbambe sasesontweni. Ungaphunyuki yonke indawo. Amen. Fana uma ungezwa lapha ekhaya kuthiwa nje hayi vela akezwa. Uma ufika la sikutshela u1 nje uqonde la uthi hayi yabona into ongayizwe ekhaya uzoyithola enkonzweni. Kungasontwa kuze kweqe bazalwane akukhanda umuntu. So that is our main thing. Number 1 bazalwane, number 1 target. Niyabhala kodwa niyazwa? Target yokuqala bazalwane ukuthi lonke ikhanda lifikile kuKristu. I wish I can stand epulpit lomhlaba wonke and tell the whole world. And this thing bathandekayo I'm preaching here. Hey, siyazama ngamandla inkosi esipha wona. Siyazama ukuyishare with the world. Uthi bazalwane akwenziwe isiqiniseko bafundisi asingajabuliswa manje membership nemnikelo asijabuliswa isalvation. Ayi bazalwane iminikelo mihle kade sijabula la siyanibona ukuthi nikela siyabonga uNkulunkulu nikela nama outreach. Let's praise, we praise God for that. But bazalwane bami okubalulekile futhi lokukhulu akusingakuyeki lokho oqala kubalekile. Kodwa okukhulu kakhulu bafowethu ukwenza isiqiniseko singabi selfish. Wonke umuntu esihlanganyene naye kwi database yethu wena nobhala wonke umuntu esikhonza naye ebandleni no we list yala ebandleni usindisiwe yini. Uma engasindisiwe yindaba. Iyasihlupha inloyo nto in terms of prayers, in terms of evangelism, in terms of ukusondela kuyena simbulu uKristu kulo muntu. In terms of ukumattenda sibone ukuthi iziphi lezinto ezimbambayo ezimnqabela ukuthi afike kuKristu. Nithuleleni. Ngoba akekho umuntu ongasindisiwe izizathu singekho. It's either uthanda impilo yezwe, it's either kukhonde emehlulayo, it's either akekho umshumayizayo. Ziwu 3 izinto ezenza umuntu angasindiswa. It's either uyena uyiphika nkanje. Umuntu nje ongalaleli. Thanda impilo yezwe. It's either ngikhona nibathandekayo. It's either akashunyayiziwe. It's either uphila ne-weakness. Ukhona ubuthakathaka nje angabuhlambuluki obumhlulayo. Kristu uyamthanda kodwa khona into embambile futhi. Fanele ke lo bazalwane lo nto awutshelelwa yonke uyinese.
Mathiwa amakhonto ngiyazi mathiwa ngiyazi bazalwane. Wakuye ubekhonto akuyona lento ukuthi iyakhela usofa lonto. Isho ukuthi stand up for it. Amen. Njengawo uma ungagezile awufeel comfortable. Angithi? Man, awufeel comfortable. Uthi awungeke man, yazi ngeke ngiye phakathi kwabantu nginje. Uthatha responsible of yourself. Now fanti ne spiritual life sakho mawubona khona izinto engathi ziyawukela uthi ngeke phela ngiyophambi kaJesu nginje. Ngeke khala iqino nginje. Tulaleni. Hey, hallelujah. Take the responsibility. Asala hallelujah. Makunokha lapha fika abantu kade lokho zathi khona abantu abafike lapha ne sitting room baba ngithambuka namanje. Hey, oh mama, hey, baphithele khona baba khona bengena uJesu wami. Hey, hamba no check dining room. Hamba no check lokho zathi. Hey, how hamba no check sitting room. Hamba shesha. Tubuleleni kodwa bathandekayo. Uthi man, shesha. Ushesana ukuthi khona abantu abafikile manje. Chekana khethe. How usambe awubhele izingane vele naphaza kanje. You begin to see izinto ngisho kade lo. Awubhele izingane vele ishiya ama crown ba. Ukanje kodwa feva ngathini ngane wenza lo ngathini ngane. Ngale shesana. You quickly prepare because someone is coming. Normal. Khona umuntu othiyo sefiki. Amen. Then kale bangenise nendlela ngithatha ukusheshisa ngigeza hamba awungeke ungathiwani babothini bona bathi qhamuka ngisho lempilo esiyiphila makhona amagest kukhona abantu siyiprepare amagest ethi angahambi negama elibi impilo fanele siyiphile spiritual sikulungisela ukuvela phambi kwenkosi ukuyovela phambi kaJesu akungabi into ordinary ukuyovela phambi kwabantu kube into special. I wish I have another voice to speak. How I wish I have not. Kube ngine volume ngabe ngiyaqhuphula umhlaba uzwe. Uthi njoba sikulungisela ukuyovela phambi kwabantu, asikulungisela ukuyovela phambi kaJesu. Hallelujah. Take responsibility. Take responsibility. Yenza kube umthwalo wakho ukulunga kwakho. Take it to yourself. Did the Bible work out your salvation? Lithi sebenzani ini? Ngifuna ngesizulu. Lithi fezani ukusindiswa kwena ulisho kanjalo vele. Lithi fezani ukusindiswa kwena ngokwesaba nangokuthuthumela. Amen. So we must make it a point. We must make it a point Zion. Okokuqala ukuthi wonke lonke ikhanda. Bazalwane fanele siyisebenze lonto. Ayizo athi ngisho kanje bazalwane because I'm in a good church. Listen. Akuyona responsibility yomfundisi le. Ngoba mina aphuma la wayithatha into wayilahla phansi wacabanga ukuthi njoba ngisho nje fanele iphinde implement okuye lo ishile. That's a problem. Ngoba amanzi yabona ke idelay yenzeke ebandleni ukucabanga ukuthi izinto zokwenziwa abafundisi. Ihamba kancane ke lo. Mhla usunama disciples ebandleni abantu abathatha isifundiso basi implement. Then you have a good church. So nathi ke bathandeka fanele sikwenze kube isiqiniseko. Onke amakhanda asindisiwe. Makhona umuntu ongasindisiwe, let us introduce Christ to him or her with love. Asimbulu uKristu ke. Ngathi isizathu sesibili niyayibhala into kade ngisho. Yeah, enye into eyenza umuntu angasindiswa ingoba kukhona into mhlawumbe ke attrapped kuyo. He loves or she loves Jesus kodwa khona attrapped kuyona. So udinga abantu abazosondela. Uma omunye phakathi kwenu ekhubeka lisho njalo iBhayibheli ngathi elahleka lithi nina abakamoya mbuyiseni nikhonani khona abantu afana banikwe igrace yokukwazi ukunqanda umuntu abuyiseke umuntu mayingena kwi-trap nikhona bazalwane and yazi ngiyanikhulekela ukuthi anginibeke izandla yazi ngithandazela abantu abeNkosi ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu asilekelele asigcobele ama-spiritual counselors people who are abane-grace yokukwazi ukulalela udaba lomuntu one-breakdown spiritual bamsiza aza recover. Hey, siyamanye. Thandaza lama paramedics akomoya. Abantu abakwazi ukushama amalamba abomvu. Bagijima ba rescue umzalwane. Because yazi delay idalo yini in the church. Idalo ukuthi zonke izinto ilele kumuntu oyedwa. Bazalwane, what is the function of umfundisi? Sifundiselana. Uyabona njengoba ngifunda lento engikhulumayo akuwona amazwi kuphela uJesu onke amazwi engiwakhulumayo awukuphila awumoya futhi awuphila. Bazalwane njengoba ngikhuluma manje sikwe transfer siletha lento to impartation siphefumula into efuna uNkulunkulu
kufanele izimali uwile lithi sibone ngembewu liqhuma. Fanele kube khona abantu abane grace yokuthi uyabona akekho umuntu olahleka endlini kaNkulunkulu kukhona obani. Laba abantu banomusa negrace uNkulunkulu abagcobe ngalendlela yokuthi uma kwaba khona umuntu oba ne-breakdown sivele ishaya amalamba abo bagibeza imoto eyishayisile bahambe nazo ezi-workshop uma ifika la nithuleleni bathandakazi bagibeza imoto eyishayisile babuye nazo iphila. Those are spiritual counselors, abantu abanemoya, abantu abagcwele amandla kaMoya Ngcwele, abantu abakwazi ukumsiza umuntu ngesineke azaphile. Lalelani, hayi bengebona abafundisi. Ngoba ihlupha lento mawuzoyenza lenkonzo misinesikhundla phakathi cha. Uzolahleka. Ibandla lagcwala abafundisi kuphela. Yini abulala amabandla manje? Abulawa ukuthi anama pastors too much. Awanawo ama ministers. Umuntu make wenza into sokupastor abantu. Once wawupastor bani ke usezofuna iplatform yakhe yedwa. Ngakho there is this spirit of one mentality. We kodwa khona bazalwane. In the Church of Jerusalem kwakukhona a top 3. James, John and Peter, Cephas. Kwakuno Petro. Okay, ebandleni lase Jerusalem kwakunalabo abantu ababe hlabahlosile abathathu. uJohn, ubalomunye, uPetro no Jacob. Kwakunga 3 there. Lithi iBhayibheli babeyizwa njengama pillars noma insika zebandla. Babesetha kakhulu babebama kakhulu njenge board ye leadership. Then around bese kuba khona abapostoli abawu 9 ngoba phela anti babe bawu 12 abapostoli abangaka manje abawu 9 12 ukhando. Then bese kuba khona i9 yayifaka phakathi oNathaniel, ifaka phakathi oBartholomew, ifaka phakathi abobani oPhilip and this other 12 apostles. Laba bantu labana awubezwa kangako ukuthi yini leningi kangako ababeyenza. Kodwa ukwanda kwebandla kwakusetshenzwa ngabo. Abapostoli laba bathathu babefike balande izinto bayithathe bayilethe kulabo abapostoli. Laba abapostoli bazihambise. Nikhona nibathandekayo. Yeah. It's a very big challenge. The challenge is not. So, ile 3, ukuze le 3 le esikhuluma ngayo bazalwane. Lezi zinto eziwu2 ezibalekile esikhuluma ngazo ukuze iphumelele kudingeka ibandla ke elizoba nalo mqondo. 1, lonke ikhanda lilathi CDC. Makwe kwaba umfundisi noma ke angazi ubani ozoyenza lo noma branch leader okuthenjwe yona uyokwenza lo nto zoma izinto. Inkosi mayigcobe ngisemthandazweni bazalwane. Hey, yazi sathi ungakuyizume lento. Naba abasibuka ku live bayizwe 150,000. Inkosi mayivuse ebandleni abantu abanomoya. Nikhona nibazalwane. Wokubuyisa abanye bababuyisele enkosini. Lithi bazalwane makukhona umuntu odukayo nina bakamoya mbuyiseni lowo. Otherwise we are going to have a big loss in the kingdom ngoba kushoda amathuluzi. Nikhona bathandekayo. Nikhona. Ibandla likaKristu angisho iHoly City. Ibandla likaKristu angisho iHoly City kuphela ngoba nayo iHoly City ibandla likaKristu. Ibandla likaKristu lizolokhu lilahlekelwa abantu ababalulekile abevalue. Why? Because we are running short of our paramedics. So 3 things is either khona okwesithathu ke ngaba ikhona ntanto ngisho eqaleni ukuthi into enza umuntu angasindiswa ukushodelwa knowledge abantu abalishumayela ivangeli. Thothi abekho abantu abanomthwalo okuphuma abatshele nabanye ngoKristu. So ke iyona into enye stage sethu uqala lesi esikhuluma ngereadiness. Ireadiness yethu eqala nje iqala kwisalvation. Ikhona nibazalwane. Hayi mayingaqalanga lapho usho ukuthi hayi sobe sigangile. So ukuba kwethu ukulunga kwethu noma ukulungela kwethu ukubuya kaJesu fanele siqinisekise ukuthi insindiso egenuine ifike kuwo wonke umzalwane. Akekho umzalwane ongasindisiwe. Ngiyanincenga futhi bazalwane ngobele benkosi ukuthi angisondele kancane ukuze ngizwakale. Bazalwane asiqale kusukela ebantwaneni. Ingane ayinakwa ngensindiso. Hey bazalwane ingane ayinakwa ngensindiso. Okay angibeke eceleni. Nazi ingane azinaki insindiso. Zicabanga izosindiswa sezindala. Kanti uJesu engabuyisa emncane wena. So insindiso fanele siyibuke from stage 1 to stage mkhulu. Yabona ukhokho osemdala lo sesimthwala simbeke simthathe. Yes,
naye futhi fanele siqinisekise ukuthi kuyo le age endala kangako uKristu kodwa usekhona nikhona nibazalwane. So izinto lezofanele siyisebenze as the church. Then number 2 mamshenge kuyo yona le space readiness. One uqinisekisa wonke ikhanda lisindisiwe. Number 2 okunye kwesibili bazalwane uqinisekisa ukuthi wonke umzalwane osindisiweke manje wonke umzalwane osindisiwe ugcwalisiwe ngamandla kaMoya Engcwele. Lalelani okokuqala wonke umuntu ongena ebandleni nongena omaphambi kwakhe qinisekisa ukuthi wonke umuntu usindisiwe. Lalelani ukusindisa kwabantu akukhona kwakho kodwa dlala irole yakho nikhona yini. Wonke umuntu ohlangana nomthandayo kumlale ukuthandazela ukukhuleka ethi usindisiwe. Okwesibili bonke abazalwana asebesindisiweke manje ngoba sesisindisiwe yenza asikwenzi isiqiniseko sokuthi ba-introduciwe kuMoya Ongcwele. Ngoba uma ibandla landelwa abantu abasindisiwe kodwa bangagcwalisiwe ngamandla kaMoya Engcwele kuzoqala inkinga yakhe. Kuzoba libandla elihle impela eligcwalayo kodwa njalo elihlala lihlakula inkinga zezinto ngabe uMoya Engcwele odile nazo. Soba libandla lenyama nithuleleni bazalwane. Hey angisho kodwa kuyafana nje ngendlela efanayo. Hey kungcono abantu ukuthi bangabi khona akungcono. Ukungabikho kwabantu kubi. Kodwa kuba khona kwabo futhi bengenamoya kubi kakhulu futhi. Ngoba hey uhlanganisa impisi ndawonye nje bayaqoba nenithuleleni bathandakayo. Angithi umoya kaNkulunkulu awukho. Fanele mase befikile abantu siba introduce kumoya ukuze siphume kwi-crisis yokuhlala sisiphula izinto zenyama. Otherwise so khuluma ngemisebenzi yenyama January to December. Ngoba ngomsombuluko uvela izithelo zenyama, uLwesibili izithelo zenyama, ngoJanuary izithelo zenyama, uDisemba izithelo zenyama, ngoJanuary izithelo zenyama, uDisemba izithelo zenyama, uJanuary izithelo zenyama, unyaka uyaqala izithelo zenyama, unyaka uyaphela izithelo zenyama, sivula ngezithelo zenyama, sivala ngezithelo zenyama. Nithulalani ama-office ethu aweza ukuba indawo yokuphuna abazalwane nokubanika i-guidance eyintweni uNkulunkulu ayishoyo kubona. Kuzoba izindawo ze-discipline. So khanda ama-court in the house of the Lord. Njalo hlale siyabhula. Hamba uqike uthi dalwe yini lento basindisiwe bahlangana umoya akekho. Kanti enye into uMoya Engcwele uhlebela yona phakathi lapha nithuleleni bathana. uMoya Engcwele unaleya nkonzo eyenziwayo abantu ungakafiki kuyo uthi uphuma nje athi hayi kodwa le lokho ayikho right bengakasha abantu. Uyazi ubungeke uhletshwe umuntu uzoqhubeke ukuba uthe uphuma uMoya Engcwele wathi mana lishintsheke leli bhluke namhlanje kathi alifanele. Usho kanje umusu uyaligqoka ugqoka ngendlela efanela abantu oyakubo bebengeke bakhulume ukuba ukukhuluma eqala umoya. Sulimazwa amazwi abantu nje khona izolo ligejile khona. Hey yazangcone kodwa ngathi ngishumayele bandle nikhona nibathandakayo. Ningizwa ngomoya kodwa. Uye lo uMoya Engcwele siba sehlangane kanje abantwana benkosi fanele si-introduce kuMoya Engcwele. Uye lo ozothi mase sihlangane kanje sikhonza uthi uyakhuluma ukhulume mhlawumbe ungakhuluma igama nje wena uthi hayi udlulile uthi uyahamba likalami alamabomvu ashaye alamoya Engcwele athi uyabona le ndlela odlale ngayo lapha ubani ulimalile uzolimala noma engakalimali kodwa in future mase idigesta le nto izomhetha kusasa uthi usho kanje moya athi hey phindela emuva uyothi hayi mhlobo wami yazi ngathi hayi indlela ngathi ngikhulume ngayo lapha hayi ngibone ethi hayi kuphaphazekile sorry for it athi awuyazi mina bengekho right hayi khuleka kodwa nje ngimuzwa uMoya Engcwele athi hayi angiyibhule le nto mfowethu ngiyibhule mntakama come here sorry mana kodwa benganakathi hayi kulungile khona kunjalo athi uMoya Engcwele excellent ngoba uNkulunkulu uMoya Engcwele uhlakaniphile. Uma singanetwork uMoya Engcwele la bazana bami singahlanganiswa uMoya Engcwele singalawulwa uMoya Engcwele akulona ibandla la icrisis ukhanda disaster. Angazi bafowethu usuhlanganisa uquqa abantu ukhanda ama risk uma uzohlanganisa abantu uMoya Engcwele angangeni phakathi kufanele ukuthi phakathi kwami nomfundisi uNtazi kube khona uMoya Engcwele phakathi kwami nodadewethu kube khona uMoya Engcwele phakathi kwami nomama kodwa nikhona nibathandekayo phakathi kwami nomama Mnazi kube khona uMoya Engcwele phakathi kwami nonkosikazi kube khona uMoya Engcwele lento ayinandaba ngishadile kodwa kufanele kube khona umoya owenza ukuthi olubricatayo khona kube khona intambiso eyenza ngikwazi ukuhlala nonkosikazi for 40 years. Shut up, shut up. Then uma ngenjalo sophenduka nje ama organizations
Uqaba nje lo mphakathi ohlangana ndawonye. Siyabhula. Angisho ukuthi wrong ubhula, we are called to pull. We are called to pull. But bazalwane, umoya ngcwele fanele kodwa ngithulele. Ungena. Babe silungisela enye into lapha emotweni. Siyayilungisa ngalo mfo. Ngaze bekhiphe in lapha. Ngaze bayibiza ngalawo but CV Johnson bani. Bayikhiphile ngala. Sathi lo mfo sesiyaphila engilate. Hey mina faka la. Lokho ngihamba. Usathi hey baba, yazi thini khona Greece. Ufanele uhambe uyothenga la. Hey lo mfo uthi aka understand. Isikhatha la. Ngothenga uGreece. Uthi no, yazi wari yami. Make ngafaka le nsimbi. Lo Greece ungekho. Uthi insimbi izobidla enye insimbi. Wathi ayisho ukuthi baba uyabuya la noma kunjani uzohamba khona uye la kodwa uzobuya uzela. Uyazi ubusubuyiswa yini? Insimbi izohamba idle enye insimbi. Wathi baba lo Greece ubalulekile. Ngithi mina manje lemoto ihamba ngoGreece cha uwenza ukuthi insimbi mayihlangana nenye insimbi zingadlali. Wathi hamba uyowuthenga baba ngadumisa imoto ngayispace. Ngathi ngicelani ningiphana uGreece wawusho wamnika futhi nakhona uyawusho angazi kuthiwa honjani ngathi yebo ngabuya naye ngamnika wayifaka uGreece wayisehlanganisa insimbi. Wayihlanganisa naye kwasho ukuthi kunoGreece. Yahamba imoto kwangakhala msitho tsuki notsuki wathi uGreece. Ngoba umsebenzi kaMoya Ngcwele ukuthi uma ibandla selisithisiwe selihlangene insimbi ingadla insimbi. Somebody say yes. Wayibona insimbi idla insimbi kushoda intambiso. Wayibona sikhonza kabuhlungu kushoda intambiso. Wabona siwudlana kushoda intambiso. Hallelujah. Fanele between abadala nabancane kube khona umoya ngcwele. Between female and males kube khona umoya ngcwele. Between rich and poor kube khona umoya ngcwele. Phakathi wathi ngisho sizulu. Fanele ukuthi phakathi kwabancane nabadala kube khona umoya ngcwele. Fanele ube phakathi kwabacebileyo nabampofu kube khona umoya ngcwele. Fanele phakathi kwabesilisa nabesifazane kube khona umoya ngcwele. Otherwise kwahlanganisa umuntu wesilisa nowesifazane umoya ngcwele engekho mayibo. We are risk. Isonto ngaphenduka umfula. Ngafanele kube semfuleni. Kube ukhethu. Hey yazi ukuthi angiphume ngejubane. Ngifica ngendlela ngibe ngiyeThekwini khona nibazalwane ngathi. Fanele phakathi kwabadala abancane. Fanele waphakathi kwabanakho nabangenakho. Ngoba ibandla is a community of everyone. Umphakathi wawonke umuntu. Fanele onakho nengenakho kube khona. Yazi kusizana. Onakho akeze ukumbukela phansi ongenakho. Mase uthi balala igcini lapho. Ngoba uma uyibuka kulo angle phela uGJ. Inkosi naye ukuthi ongenakho angavukela umono onakho. Uyabongelwana uma ukhona umoya ngcwele akuliwa. Thawu uyayile inhliloko yakho awulala isudu yakho mfowethu. Awuwazi waqhoka kahle. Hawu siyabonga. Hey yazi yayinhlobo. Oh wow. Wazi wamuhle. Uku appreciate nje umuntu oyedwa kume wena. Ukusho ngenhliziyo angisho. Awazi waqhoka kahle siyabonga. Oh wow. Hey wasikhonza kahle. Hey wadumisa kahle. Hawu uNkulunkulu wazi wasibusisa. Hawu. Nikhona nibathanda kahle. Till one of the ministers of the gospel will come to us, maybe more special those who are still uNkulunkulu asabakhulisa will come to us. Mabe shumela sikhona they feel so. Babona sengathi content ngekho. Then they finish preaching. Uyambona ufuna ukubona ne response yakho. You'll come and hug. Oh, what a powerful message. Oh. Then you some few things ayikhulumile. Ukusho uqinisile. Hey khonto ishilo lapha. That was so great. That person will go like this. Why? Not awumenza abemkhulu, but you develop a spirit of appreciating. Umuntu umoya ngcwele. You don't have a red pen to criticize unless kukhonto fanele uyicorrect. Tina, we are not in the office. We don't criticize if you are spirit filled. You are correcting. Because sinikwe grace to correct, not to criticize. Amen. That's why anything mawuza nayo kimi, fanele wazi uletha, mayithwitshekile, wathi uyilethe the correction. So the Bible says correct, rebuke
khuza yala usole. Uzathi uPaulos ngamandla akho. That is our duty. So okay, this is what we need. Ngicela siqinisekise izinto ezithuma zabanye. Sokudla umhlaba. Lonke ikhanda linayo uJesu. Shona bonke abantu basindisiwe shona. Mangakhulumeki kuphindwa kusibithani bonke abantu basindisiwe. Lalelani, cela abazalwane bami ungathi lento eka pastor angazi okhongo. This is belongs to you also. Likhona abathandekayo. It is my responsibility to see ukuthi wonke umuntu usindisiwe. Noma uzokwenza angisho hambe uyoshumayeza abantu ifunge nalo Grace kodwa akekho umuntu onganayo Grace yokufakaza. Akekho umuntu onganayo Grace. Angazi ngabe usindiswa kanjani. Listen, noma ungeza ukuphuma umisa amathemba, we don't say that. Noma ungeza ukuthi I don't mean that. But what I'm saying ukuthi even in your prayers ngisho emthandazweni yakho. How many people that we know around us esibabonayo esibaziyo abanye bayasixoxela kwi level yabangani. Abanye siyabazi ngoba into zabo vele thina sinazo ama-file abo. We are masked for a long time umuntu usindisiwe kodwa kukhona into ayenzayo ephambana nezo. Umukelekile kuwe of which is good, right? Akekho umuntu ofana ngabe nawo umhlaba aphila kona. Umukelekile into embi ukuthi awusenzi lutho, usuze waba comfortable ngohlobo lwempilo ayiphilayo. Awusenzi lutho ngakho, awumthandazeli, awumreport kubantu abakwi-authority ngenhloso ukuthi asizakale. Awenzi lutho. Uyamphekezela umusa ekulahlweni. Uyamazi nje ukhonza nawe. Ulimele. Futhi uphila nokulimala. Futhi usuze waba ingxenye yokufudumeza lokulimala kwakhe ngoba uyakuprotect. Uzumnika namathithi. Usuyabona isizingane ngempela. Usajabulisa ukuthi ukhona umuntu omaziyo ongasasindisiwe. Ujabulisa ukuthi ngitshela wena mfethu ngoba ngipastor wena kuphela nje. Athi okay fine. Ujabulisa ukutrustwa kodwa ichange ayikho. Nikhona nonke bazalwane? Thithela abantu ababili uthi wonke umuntu makasindise shona. Futhi khuluma iBhayibheli thanda inkosi uNkulunkulu shona. Thanda uNkulunkulu shona, thanda uNkulunkulu. Uthanda abantu bonke? Basindiswe. Shona thanda uNkulunkulu. Thanda abantu bonke? Basindiswe. Cela nawe-ke njengendlela uNkulunkulu athanda ngabantu bonke, join ubaba wakho-ke. Thanda abantu bonke ukuthi basindiswe. Senithuleleni ngenkosi. Yeah, thanda abantu bonke basindiswe. Let's push. Lento bazalwana bami imistake esiyenzile, siyenze ngamathende nangeyimvuselelo. Sicabanga ukuthi sisuke senze enough lapha. Hayi bazalwane, amathende nezimvuselelo angazi ngawabuza. This is chapter 5. Chapter 5 wencwadi lo. Chapter number 1 ukube thina la sesiqiniseko. So uthi siyaqaphelana close. Ngeke ukwazi ukujukujela umuntu okude, usahle uhlula ukujukujela la iduzana. Yabo? Ucabantu kanje umuntu ole kude, itshe lakhe engakwazi ukushaya umuntu la. Musa shaya umuntu la angashake. Ucathi ungashaya le ashake. Ngeke ujukujele kude ungakwazi ukujukujela la iduzana. Don't khona la iduzana. Was I right to and see that everyone is saved, so that bring a spiritual growth, spiritual life sabazalwane sibe healthy. Ungabikho umuntu ophila ne-condemnation, ephile ilahla bazalwane ngenxa yezinto esimahlulayo. So that is number 1 lokhuzana. Amen. So that is our lokhuzana. Lokhuzana ethu yokuqala. Esibili bazalwane bami engifuna sizoyibuka nje briefly then siqhubeka nayo. Prepare indaba ukubuya kaJesu. Bazalwane, uJesu engakabuyi we all know ukuthi ibandla kufanele ukuthi libe ready. Sishathi state of readiness number 1. Last week sikhulume ngolwazi. Niyakhumbula benikhona? Sikhulume ngani bazalwane? Ezinye izinto ofanele uhlome ngazo ulungisela ukubuya kwenkosi yethu uJesu. Knowledge of the word of God, knowledge of God. Ulwazi lwezi kaNkulunkulu, ulwazi likaNkulunkulu qobo lwakhe. And fanele senze sure ukuthi ibandla linolwazi. Enye into ingozi ukuthi siphile esikhathini esingasazi. Akufanele thina sisibone ngokubuya kwakhe uJesu ukuthi uyabuya. Leli gama uthi uyofika njengesela siphindile sathi kwangashiwo ibandleni. Kodwa bafethi nikhona yini? Ukhona ubaba ongathi uzofika enganeni zami njengesela. Enganeni zakho.
uthi hey bantwana bami sanibona yebo ngiyeza lapho kodwa ngizofika njengesela hawu ubaba unjaloza njengamasela wena ufona ngisho usujika amajiko ogcina lapha sengila iduze njalo lapha ikhona nibathandekayo ngifona ngisho uma uthi kukhona isanga ekhaya livulwa ngesandla uyafonda hey tshela laba njalo sengila manje ngibani nivula lapha esangweni ngiyeza nikhona bathandekayo ya uma ngathi esale ngihambile unkosikazi wasala ngifona la ngitshela ngizokufonela mase sifudumeza ukudla ngoba ngifuna ufika nje bengihle ikhona bathanda hawu mase ngithi la ngithi ayise ungaqali fudumeze manje sengila ngidlule King Indlovu manje ubulanda ulungisa lapho ngiyeza ngilambe kabi hey la kade ngikhona kade ngibhizi ngilambe kabi but my wife uyazi umebona ama light akatha kabani ngoba ngiyasho ngiya-indicate sengijika la umebona ama-light ekhanya uyazi akabani mhlawumbe ushingana abanovula isango baba uyangena my brother because ekhaya angizi njengesela noJesu akayizi njengesela ebandleni lento kodwa nikhona nibazalwane ingakho ekhulunywa njalo lethi ngiyabuya masinyane so lunga methi lungani usho ukuthi ngezethi mangifika unjengesela ezweni hayi njengebandla hayi ebandleni yini lento uthi njengesela usho ngizofika ngesikhathi engasilungela angithi thina manje we are ready somebody say amen yabo njengoba sakhiwa nje yeah that's how uNkulunkulu yasilungisa ukuba ready kwabazana bazana khona ukuma kanje bese yafika uJesu hawu afika ngimbukile no ku show the kind of life that we live uhlobo lwempilo esiyiphilayo impilo eready amen impilo enjani uyiselezweni hayi ebandleni lakhe uyiselezweni hayi ebandleni lakhe so akekho kubaba ongathi ezekhaya athi ngizofika njengesela uya indicator company power Washington iningi njalo so many things that Jesus says ekhomba ukuthi he is about to come and ngicela nibathandekayo singayithathi lento njengepoem ngoba into engasibe ingozi kanti sibonele ngalokho into engasibe ingozi ithi ngifone njengoba ngisho ngicela ukwenza sibonele ngama phone sengitshetshe ngena la acabanga ukuthi umama ngiyadlala nengane ngicabanga hayi hayi hawu nomunye noma kubaba wakho nawe unjani awucathi uyadlala athi hayi no ngila manje hayi ngijika la uthi uyafika abafudumezile njengoba ngikhuluma akwenziwe lutho that's a problem nikhona nibathandekayo akwenziwe lutho that's a problem but hayi ebandleni bazalwa bami uJesu uready yabo nje basikhuluma manje God is preparing us nikhona bazalwa ya uma uvuma uJesu umamukela njengenkosi nomsindisi ujoin abantu abaready ukubuya kwakhe nikhona bazalwane anything that the Holy Spirit do and uzokwenza isiqiniseko ukuthi uyabara number 2 church okunye osibili ukuthi sibe khona izinto esiziphathayo esiziphathela ukuthi mayibuya ngoba uzoyidinga kuthina no lento siyibiza kuthiwa ama assignments kubalulekile ukuthi uJesu mayibuya akufice iassignment nento ayikhulumile kuwena kungcono akakufice ubhizi nayo unokufica ungayenzi ethola akakufice kungcono ubhizi nayo akusena ndaba ukuthi uyokufica uphakathi nendawo noma usegcineni kodwa nje akakufice ubhizi nayo lithuleleni isonto wena akakufice unjani ya kumnandi ukufica uJesu usemsebenzini bazalwane ayikho emnandi ukufica iboss usemsebenzini unothi ifika iboss udojile ngesikhathi somsebenzi akufica umuntu hayi isefika iboss lapho semona so kumnandi ukufica usemsebenzini kwakomthetho onke amabhosi ayajabula abasebenzi mabefica esemsebenzini futhi nakhona kungabanjiwe nje ama meetings enkantini ihlekwa xoxo kusemsebenzini kuphe komsebenzi ekufica ubambile umshini ibhosi ingena ikubikelele ngendlela enesidima because ukufika ukwi-assignment so number 2 bazana enye indlela yokuba ready ukuthi make it a point ukuthi uficakala kuma-assignment ama-assignment ebathandekayo inoma yini inkosi eyilinde ukuthi yenziwe wena abanye bane-assignment yokuthandaza nithuleleni bazalwane abanye banama-assignments of prayer omunye inkosi imnikeze nje an assignment to pray go back to your prayers nikhona bazalwane ya mawunama-assignment okuthandaza uvuke ngo-12 uthandazo kwakuwumthwalo wakho lo uthi wena ngo-12 uyakhuleka kwafika izimo zakuyekisa buyela kwi-assignment alithi likhala icilongo u-12 wakhona ubambile amen because mangikhuluma kanje angikhuluma ngendaba ukuthi angazi angikhuluma ngenye into abantu abaningi bacabanga ngama-assignment bacabanga into enkulu angakayenze futhi engapheki kwamandla akhe inoma yini elinde ukuthi uyenze even an assignment to serve even an assignment to sweep
Okay, ngisho ngesizulu. Inkonzo yokukhonza khonza. Inkonzo yokushanela shanela. Inkonzo yokuthandaza thandaza. Inkonzo wathi wena yenza. uJesu akakufica wenza. Amen. Ukhona nibathandekayo? Akafica unjani bathandekayo? Wonke umuntu ekujuthi, wonke umuntu kecha aliwe phansi. Fika akafika ulimi insimi yakho. iBhayibheli akekho umuntu onjani? Akekho umuntu ongakholeka kumaster wakhe obamba igeja abuye emuva. So zonke inkene la bathandekayo. Akafica wonke umuntu ogaba nikhona nobathandekayo. Ukhokho wayisinikeza insimbi lapha ekusentini basivuka eqala ngani ngisho ukuthi sikhuliswe umlilo. Besivuka ekuseni before siye esikoleni sabe sokusensimini qala. Amen. No time for conflicts. Wekuseni semini. Nensimbi lapha kuqaliwe namagama ethu. Wena nje yakho baningi vele kodwa. Ayisheshi phela insimbi yasekhaya. Yabona wonke umuntu nesiyingi sakhe kuthiwa ubani lo. Kuthiwa uyimi lo. Mawuvuka ekuseni nje ushona kweyakho nawe. Awungeni kweyabanye. Uphushela ukuthi yafanele ngiqede lensimbi ufana ngogeza emva kokugeza ke ngibamba umbila ngibambe noKhalithanga shona esikoleni. Anwazi uKhalithanga ngibona. Anisazi ishebo sethanga nina ngibona. Yangikhathaza le nto emhlabeni. Ambona khona imoment engayifisi nje. Hayibo. Nazi sithi lungu sibona ngoyelo nje manje ukuphakiwe phela. Sasifika thina iqala ngama hygiene ayingasetshenzwa le nto. Thina sasifika ukudla tukupaka ukudala. Ngoba yabona futhi kunesikhathi kuphakiwe. Yabona hawu. Awu Khalithanga Jesu. Hey bafethu kumnandi khona. Ayibona sithwale kanzima nazo ziyahlela. Ayabona sashebo lesi yo. But wonke umuntu unensimi yakhe. Yonke unomtsima. Ithi mandate. Qeda la. Musuqedile, khathi uqede ngaso go hamgezwa ngesikole. Uyabuya qalo yantambama. Yabo? Masibuya ke. Okunjalo. Mawubuya seqalo yantambama. Thina sasika sport wayathi ngabe umama siyohlala ibhola provided. Push insimu. Uqede apha ebholeni. Yabona udlala ucabanga ibhola la. Uzoshaya ngempela mfana. Uyazizwa ezinye sithi hayi ayinto ehambani la ngishaqede fast. Qede lapho. Samsodlala ibhola. But here comes the story. Wonke umuntu wayenensimi yakhe. Uyabona ubula nje unendima yakho. Akekho umuntu osindiselwe umahala. Ikhona indima oyidlalayo. Somebody say amen. Lima akade fika uJesu uyalima. Alithi khali icilongo. Musu tholakala kwezindawo, tholakala ensimini. Thulalami. Alithi khali icilongo. And ngicela nibathanda kasenze kanje. Noma yini oyenza uyiniwe uNkulunkulu. Call it a ministry. Okay. Noma yini oyiniwe uNkulunkulu ibize ngenkonzo. Musu ukulahlela. Laba zalona bakwi media team bayakhonza. Yonke into ayibe inkonzo. Uyabona mhla yonke iarea oyenzayo wayibiza ngenkonzo. Uyothola umqhele wakhe. Yonke into instruments inkonzo. Worship inkonzo. Yonke uklina ihlalo nokulungisile kuzani kube inkonzo. Ungakwenzi njengento oyenzayo kube inkonzo. Khonze ngakho. And nokunye umoya engcwele kaNkulunkulu. So it's so very much important church. Sometimes it's fighting. Ngikhona nonke bazalwane. Nisesontweni kodwa. So kwenza isiqiniseko ukuthi wonke umuntu usekitchen. Usekhona enkonzweni. Yeah, now nje fanele ubambe lakhe igeja. Hey, lalelani. Hey. Mawuzobamba igeja ulibamba uqinise. Khona indoda ngiyamkhumbula lo mfo. Bayamchaza elinye lamaqhawe kaDavid. Lithi wayalwa ebulala ngenkemba. Lithi inkemba yazi yanamathela esandleni sakhe. Nezilonto. Inkemba wayibamba inkemba isikhathi eside. Wakubala amaqhawe kaDavid. Nikhona bazalwane ba. Lithi wayibamba inkemba isikhathi eside. Kwathi noma esethi uyayidedela inkemba. Siziyana uyabona ukuyibamba ekseni ubulala ngayo kuze kuyoshona ilanga.
yaze yabhonda nesandla. Wathi manje uyayidandela iBhayibheli isandla. Thank you ma. Wathi uyayidedela isandla inkemba kwaba yiyona enqabayo kodwa miyathandaza. Yazi ngikhulekela nawe ukuthi kube njalo empilweni yakho. Ukuthi usebenze noma usuzwe ukuthi give up kodwa kusho ukuthi sewubhondile neassignment. Uthi uyayithintitha isathintitheki. Uthi uyayeka isayekeki. Uthulelene enkozweni. Somebody say amen. Lento yokubamba inkemba izinamatheni noma uhlejwa. Ubona hayi phathi ngeke ngiyeke. Thandaza ethi nibhonde neassignment. Athi uyidedele inkomo. Lithi iBhayibheli akuyena oseyibambile inkemba isibambele. Uthi wasebenza ebulala ngayo yaze yanamathela esandleni sakhe. Ngoba ngisokhonza nabanye bathandekayo anginike nayo ibonus ekuyibonus phela. Bonus ke iyakhokhela. Next week we shall look at 7 churches. Sibuke namabandla awu7. Moya ngcwele awabulela uJohn. uJesu ethi awabhalelwe. Lamabandla awu7 anento ebalulekile yokulungiselela ibandla kuya kaJesu. Awafakwanga lapha ngemistake. These 7 churches are so much important ukuprepare isimo mpilo sebandla. Aphethe izimo eziyisimo mpilo sebandla ukulungiselela ukubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Njoba kukhulunywa ngo7 churches, yazi ukuthi ngokwe geography kukhulunywa ngamabandla ayise Asia Minor. Ngokolimi lwamanje eTurkey. Amagama manje. Wonke lamabandla ayelapha eTurkey noma eAsia. Kodwa bazana akusho iBhayibheli noma lingabhala kwabaseKorinte. Izwi lenkosi bazalwane bami liyisimanga ngoba lispiritual. uNkulunkulu yabona nje manje ngikhuluma nabantu, I don't know how sibangaka inamba. Ngikhuluma nabantu abaningi kodwa ngikhuluma ngi1. Kodwa ngizwiwa inina nonke njengokwesidingo senu. Ngizama ukuveza ubumajesty nobukhulu bezwi. Izwi akufanele ngize ngithi uyazi kale liphuma lilodwa kodwa malifika kumuntu linjengemana. Liphume kumuntu lifike lifithe ke njengokwesidingo sakhe. Izwi liphuma lilodwa likwazi kodwa ukuaddresswa ugogo nomkhulu nengane in one time. Malifika enganeni likwazi ukungena ukuthi uNkulunkulu udesign ukuthi malifika liziwa indlebe yengane lingene enganeni ngeke silinganiso sokuzwiwa ingane. Izwi alinagenda. Alikho izwi labesifazane kodwa ngithuleleni. Liphuma kuyizwi kaNkulunkulu lingene kumuntu wesifazane likhulume naye njengokwempilo yomuntu kaNkulunkulu. Ubukhulu bezwi lobo ubumangaliso balo. Once ngisho uNkulunkulu engathi amabandla awu7 noma ethi ibandla laseKorinte makuyizwi lelo. Makuyizwi lelo ubukhulu bezwi beqa imvelo kodwa ngithuleleni bathandana. Njengoba kukhulunywa ngama7 churches bazokutshela laba ba prophetic numbers. 7 is a number of complete noma perfection. Makukhulunywa ngento complete show 7. So those who carries the prophetic numbers by 7 number yokuphelela ngikhona nonke. So lamabandla awu7 ke ngibeka nje intro ekhona ngizoba nama details next time. Lamabandla awu7 abe representa isimo sempilo sebandla, more special lokugcina. Not bazalwane bami masikhuluma ngebandla sikhuluma ngomzimba kaKristu umhlaba wonke. Number 2, eyizukulwaneni ngeyizukulwane alikho ibandla bathandekayo ebelingafit kulento ebikhulunywa uJesu. Ngisho ibandla lokuqala elichurch labapostoli lalifitha la. Ibandla elilandela after that lafitha. Ibandla elilandela lafitha. Kufitha kunathi manje. Because le message uNkulunkulu ukhuluma izwi elilodwa kodwa ngithi khona nibazalwane.
Asinawo amabhayibheli, sineBhayibheli. We don't have Bibles. We have Bible. One book. Bafowethu, into emnandi ngale ncwadi, isyllabus yakhona ayishishi. Abantu akangcono inkonzo ebandleni right. Onke amanye amalokuzana thina safunda agriculture in action. Safunda William Shakespeare. Angithi, come I to speak in Caesar's funeral. Because Caesar was banibani sengasikhohla sa speech engangisazi ngekhanda nje. Yabo? Caesar was faithful and just to me. So the noble Brutus says Caesar was ambitious. Sure. Brutus is an honorable man. Ezaniyabona ngangakhremanga kakhulu. So safunda uJulius Caesar. Baphuma abanye waphuma uJulius Caesar wangena uMacbeth. Macbeth wangena emva kwethu angithi bazalwane. Yes. Macbeth wangena emva kwethu, emva kwaMacbeth angase kwangena abantu. So onke ama-syllabus bazalwane ayashintsha. But this book yayifundwa okhokho. Yahamba nezizukulwane zonke. Isize yafika ama-2K. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Yafika ama-2000 mayoba khona asasa sikho sho. Mayoba khona ama-3000 nakhona incwadi izobe iseyodwa. One syllabus. uNkulunkulu ukhuluma izwi kanye lidliwe isizukulwane zonke. Halanda ablo iqiniso amanga amadimoni lawa uthi iBhayibheli alisekho relevant. Amen baba. Lento yayikhulunywa kokobani? Into yayikhulunywa namaJuda amanga amadimoni ngawalaleli. Izwi likaNkulunkulu akulona izwi lamaJuda, akulona izwi labalungu, akulona izwi kodwa thulalani, akulona izwi lezizukulwane. This is the word of God. Yini yenza sinamathelela because it is the word of God. One book engakho cha ngilwe bafethu angilwe akuliwe sontweni ngiyasho manje. Hayi kodwa bafethu akukho right. Uthi namandla lencwadi awukayazi. Unganikwanga enye unikwe incwadi eyodwa. How many years you have? Ngicabanga umuntu akunika incwadi eyodwa funda le. Uthothi namanje khona indawo ongazofika cha ngilwe. Bafethu sengaze 20 years ngempela usindisiwe khona incwadi ongazazi eBhayibhelini. Eyodwa. Angconthiwa njalo ngonyaka iyashintsha isyllabus unikwenye umqingo ongaka. Unikwe nje umqingo ongaka. 66 books for 20 years. Khona la ngakazofika khona. Who are you? Uhlanga. Athi asiyekeni 20 asibuyeni size ku 5 years. 5 years wonke incwadi eyodwa encane kangaka bangani bami. 2 years wonke. Lencwadi namanje awukafiki shona kodwa. Kanti ufundani? Hawu mangaka amaBhayibheli wasala. Lilodwa nalo. Lina incwadi ezu66 books. Khona ngisho nekaJuda. uJuda uno chapter 1 phela. Unama chapter 1 ugcina ku verse 20 phela. Khona umuntu ongamazi uJuda. Judah is just only one chapter. Ugcina ku verse 20. Kodwa ungasongibuza ukuthi uthini uJuda ngisho incwadi efishane nazo zonke eBhayibhelini. uJuda uthini? Uzothi ubalo. Manini badala bekosi nifundani kahle? Yini enze abantu bangalazi iBhayibheli? Incwadi eyodwa. Usindiswe 10 years awulazi. Usindiswe 15 years. For 50 years we are struggling with one book. Hayi there's kune damage ekhona. Fanele uthandaze. Kwakhona nje futhi abe crisis angaba ubi comfortable. Uthi uzokuphela unyaka lencwadi akazuyiqede. Ngokomthetho bekufanele ukuthi iBhayibheli ulifunde in 1 year. Uthi ngizozama ngamandla onke inkosi engenzona. Uthi unyaka wonke at least fanele ngiyikhave lonke iBhayibheli uze next year ngenze revision, the other year ngenze revision, the other year ngenze revision, the other year. Kuba unyaka nonyaka uyinika itarget ukuthi I read the Bible up to an end. Musuyisethela indlela yokulifunda ngoba akufanele ulifunde urush ugcina ungasali understand. Kodwa musuyisethela indlela yokulifunda uthi yabona this year hayi ngizolikhava unyaka wonke ngisho umuntu 365 days. Ngisho ukuthi ufunde 66 books for 365. Uyabona 65 uzogcineni cishe waswalingana nama chapters eBhayibheli. 365 days. Read 66 books. 300. Awusemiyeke ku 65. 300 days. Struggling to read 66 books.
New Testament in how many books? Paul 13 books. 365. Friends, why? Let me about 365. Friends, why? Tomunya siyadla baba siyaphuza. Siyendiswa siyakana. You cannot count your busy. Uzofail ukudla the word of God. I challenge you to. Ube sodlala igame emnandi. Besodlala igame yokuthi at least take one book a month. At least. Just one book a week. Yeah, 2 weeks. A month. At least one book a week. Just read a book of chapters book of Isaiah. You may take 2 weeks on that one because those are long prophecies. Kodwa khona incwadi nje engekho ningi kakhulu. Njengencwadi abesifesu. Amfowethu wahlukishisa abafisi isonto lonke. Abesifesu banama 6 chapters. With our chapters are khona work on long. There's chapter 1 with 13 verses, then close. Go study that way. So knowledge will keep this church healthy. Lastly, we are going to come with the characters of these 7 churches and try to associate those characters with the life of the church. Amen. Ngicela sithathe incwadi yabase-Efesu just to highlight it. Ngicela sithathe lokho yokuqala le ekhuluma ngama-Ephesians. Revelation chapter number to highlight it. Next week ngizoba nginama details. Niyafunda watu? Oh. Mhlawumbe sengikhuluma ngedwa kodwa kuyenza nasesontweni. Akazanqamuka umuntu ukhuluma naye efonini. Bona uJesu sekhona. Ngikayazi impilo wena. Oh, khuluma. Ukubona sekuthulekile. The church that has abundant. Okay. Revelation chapter number 2. Ngicela ungifundele uhlale phansi le usheshisa ke silimazi. Isikhathi sesiphelile. Safuna senze announcements abalekile then close. Isambulo 2 verse 1. Kuyingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi nakha kushoyo phethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene ohamba phakathi kwezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide uthi ngiyayazi. Okay, uJesu uyazethula yambona indlela ayithula ngazo uyithula njengoNkulunkulu ohamba phakathi kwebandla. Ningakhohlwa ibane ezu7 lampstands stands for the church, 7 churches. Stands for church, the universal church. Hayi le the universal church ngisho ibandla likaKristu umhlaba wonke. Amen. Awu makabonga uJesu nikhona. Yeah, church in the universe. Yeah, kuba ngumzimba wonke kaKristu. Nikhona bathandekayo. So ke uthi uJesu ke uhamba phakathi kwebane ezisikhombisa. Kusho ukuthi uJesu uNkulunkulu ohamba phakathi ebandleni. Malibonge igama lenkosi. Umgadi lapha indlela ayithule kanje. Ngicela kunike i-homework. Abanye yokufundana these 7 churches ngoba sobuye sifunde ngawo. Yes, come. Ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi kawunakubamela babi. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo wabafumana beqamba amanga. Sinento ezi 3 or 4 iBhayibheli liveza ezinhle ngale bandla. Amen. Number 1 sisi, 1 I know. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Nikhuluma nge-hard working. Oqala bathandekayo ofanele sikubambe enhle ngoba asizofuna izinto ezinegative ngalabo abazalwane. Sizofuna nokupositive. Ukulungiselela abathanda ukubuya kaJesu. Fanele ibandla libuyele kulento ekuthiwa i-hard working. Ibandla lase-Efesu lalingama hard workers. Nikhona abazalwane. And enye into eshoyo iBhayibheli enginterestayo ile ethi ngiyayazi. Ngangcono khona la ngikhonza khona. Ngiyasho khona 11 seshaya kuba inkosi isiphumile. Nikhona bathandekayo. Amen. Uthi ngenze njani imisebenzi yakho? Ngiyayazi. Ngenze njani bazalwane? Into ezokwenza ube right la bazalwane bami. Ewan uthi inkosi ibandla lase-Efesu uJesu uyiveze ngamabomu leya potential yakhe.
ukwenzela ibandla lingacabanga ukuthi mali isebenza ngokuyibophezela endlini kaNkulunkulu uJesu akabuyi. Amen. This part I know, listen. I know your works, not your work. Your works. Kusho ukuthi fanele sikhuthazeke ekutheni ayikho into oyenza inkosi eyize. Amen. Bathandekayo, ebani ngabagxili nabavame njalo emsebenzini wenkosi. Nazi ukuthi ukusebenza kwena inkosi nakulonisa. Amen. Lento le ngizobiza ngalento. Their quality yalela bandla lase Efeso, more especially this part, your hard working. uNkulunkulu ugcizelela ngayo ukuthi faka amandla. Sometimes you get discouraged mawusebenza kungabi bikho umuntu oshoyo kuwe ukuthi hey uyaphusha nikhona bazwe. Sometimes ungagcina ugive up ubone ukuthi into oyenzayo akekho umuntu oyinakile ngenxa ukuthi akekho oshoyo ukuthi hey mzalwane uyasiza ngenkonzo yakho. But la uJesu befuna ukucover into ethi uma bekuyenzekile abantu bangabona, but me I know. Kodwa bafethu kodwa mphume ngehanga benikhona nibazalwane uthi ngiyayazi umsebenzi yakho. Kusho ukuthi bafethu don't, sometimes uyasebenza kodwa instead of ube khona umuntu appreciateayo baqhamuka abantu ngeinsuku zokucriticize. Usuyaqonda hawu saqhamuka ama voices amaningi akaka mhla into ngenze engangayiqeda, mhla ngenze engayiqeda akekho waphawula, mhla ingaphelanga kuthiwa ubheka uyiqeda izinto, mhla uyiqedile kungabikho osho ukuthi uyayiqeda izinto. Kodwa lithi iBhayibheli ngiyayazi yase ngathi ngithandaza la ukuthi bantwana benkosi akusetshenzwe fakani effort emsebenzini kaNkulunkulu ophilayo. Ama records akhona kuJesu. Amen. There's a wonderful song that say he will understand and say well done. That's why thina sizukumukela kuthiwa usanibonana usiyabona nifikile. Kuthiwa so welcome uyena uJesu. Nikhona nibathandekayo. Athi isiqalo sakho uzothi nceke enhle nethembekile. Good and faithful servant. Ngena ke efeni lakhe laphakathi. But we shall be called good and faithful servants. My bosses, servants. Good and faithful servants. Kusho ukuthi sizobe simukelwa sihlonishwa nangendlela beseva ngayo. Amen. So over this character next week in details. I know your works. This season sifika kuyona manje njengoba sengithandaza enqedeni. Please, osebenzayo ungabeki phansi igeke. Ababona umphostoli abonanga, abazana babonanga, but bamba lento ama records akhona nje. Amen. Khona abantu abangayiphiki imisebenzi yakho kodwa akayiphiki. But I know your works. I know it. Should I have all records of your doings? Bazalwane akukhulunywa ngemisebenzi emibi la. No, anifundanga ngisho ngwendawo. Ibandla lokukhulunywa ngalo la. Usho imisebenzi eyenziwa yileli ibandla bathandekayo liyenza imisebenzi emihle. Uthi yonke into oyenza ngakhipha ama records. Shuthi inkosi masikhonza nje iphethe usiba yona. Sithi uwenza ukuthi athi thank you faithful servant. Ingakho eBhayibheli ezulwini khona incwadi yokuphila okuphakade nencwadi yemsebenzi. Kodwa nikhona nibathandekayo. Kuthiwa kwavula incwadi, kuthiwa nenye incwadi yavulwa. Incwadi enye yavulwa, incwadi erecorda abantu, it's a book of life. Ezulwini khona the book of life and the book of works. Khona incwadi yokuphila nencwadi yemsebenzi. Wena nje uma ukhonza la, mawumukela uJesu ubhala incwadi yokuphila. Kodwa mawusumkhonza useva uyibophezela ama records emsebenzi wakho afaka encwadini yemsebenzi.
yonke into oyenzile ikhona. Kodwa ngithuleleni bathandekayo. Nayo ke into esithandazela uJesu uthe hayi ke bathi laba madimoni aphuma ngegama lakho wathi hayi sikubonile lokho sikurekhodi wathi nayi uJesu igadeke manje wathi qaphelani ukuthi amagama enu engaphumi encwadini yokuphila. Singathi senisebenze kangaka nemisebenzi sesirekhodile uthothi kodwa nina nikho kuma records. Keep your name in the book of life. Keep your works in the book of works. Gcina igama lakho yenza sure ukuthi ukhona ku-database, ukhona ku-register. Nithulelane esontweni ukhona ku-database at the same time imisebenzi yakho. Alamashata badahadakos ripokode hadaba. Noma yini obhekana nayo noma izolo noma namhlanje kodwa yenza short igeja ulibeke phansi. Noma yini obhekana nayo noma izolo noma namhlanje yenza short igama lakho liphume encwadini yokuphila. Keep your life, gcina impilo yakho kuKristu, ugcina igeja. But I know your works. And listen, but I know your works. Yet I know your name, I know your works. I know your name, I know your works. I know your name, I know your works. Put balance. Yalazi igama lakho, uyakwazi. Nemisebenzi yakho ngiyayazi. Lezi zinto zombili ibalekile bafowethu. Yes, igama libaleke kakhulu, kodwa nemisebenzi nayo ibalekile. Akufanele sazi ukuthi sikhona ukuthi wenzani lowo. What is the population? A person of number. She or he had no value. There's no weight, no value. It's only that it's a number. Can I say about 100? Mine says about 110. But the Lord is still the same. No change, no impact. The number is increasing. But the responsibility is zero. Athi uyacinga incwadi yokuphila uSathane alifice likhona igama lakho. By the way, there's no list ehamba kanje ezulwini. Igama lapha ezulwini akubhalwa kanje. Uthi unumber 5 na. Because we are equal. Siyalingana sonke akekho i-top baba. Sonke sibhalwe ngendlela yokuthi sivela ngendlela efanayo. Kodwa makuyolungisa igama lakho khona. Makuyolungisa imisebenzi yabona. Isithembe siyafa kulo muntu uthi hayi akuthunyelwe Lazarus ukuthi akwenziwa lokho kuphuleka. Uthi lapha ya ukhona oba. Uthi khona ukhona ngoMoses ya. Uthi kuba noMose nabaprofeti. Bahambe bayozoba ukuthi kwakulohlobo le-team eyayisebenza. Bathi hayi ngeke sivuse umuntu ofile akhona ama-workers. Adingi ukuthi uvuse umuntu ofile. Akhona ama-workers. Moses is there. Prophets are there. Sebenga nyawo sithandaza. Uhlala ki